Imeya yeThekwini uMnumzana Mxolisi Kaunda uthi seluzophothulwa ke lolu hlelo lokuqashwa kwesikhulu esiphezulu kulomasipala. On our side, we've concluded everything. The assessments that are being conducted, they are conducted by court. So once they are done, we were anticipating that by end of this week they will be done. So next week, definitely the council will be in a position to appoint a city manager. Ngesikhathi zasekuseni uliphini lemeya kulomasipala uMnumzana Philani Mavundla naye ubize esakhe isithangami sabeZindaba ukuzophendula ngezitsolo ezibhekiswe kuyena. Phakathi kwezinsolo ke ezithinta uMavundla kuthiwa wathengelwa imoto kanokusho yanikwa unkosikazi wakhe ukuze enzelele eqashweni kwesikhulu sikamasipala. Mobheka izinto eyishiwo ziyahlambalaza nje ngendlela yesimanga. Izizathu sokuthi umuntu mesekwenzile lokho uzobe setholani thina azazi uyena kuphela waziyo. Kodwa ke esingakubeka nje siqinisekiso ukuthi kumnyama kubomvu lolu daba luzoqhubeka kufanele kuphele enyanga umkhandlu ube usuqedile ngalo. Imeya uKaunda uthi ke umkhandlu usalinde umbiko ngalezi insolo nekuzothi ke emuva kwawo kuthathwe isinqumo ukuthi isiphi isinyathelo esizothathwa. NginguSimphiwe Makhanya, izindaba zeSABC, eThekwini.